Sanibonani, ngithi ake nisondele sixoxe la. Yazi South African men have pulled the wool over other South African men in order to drain them out of their money, all in the name of uTamara ne-content yakhe. Tamara dadwethu awuphuthume la ku-inbox kaMakhanya, awuphuthume ku-inbox kaMax mfowethu, khona ibandla elikulungisela kona liyakudinga ibandla. Tamara phuthuma, kuyashesha la ku-inbox wami, ngikuxoxele kona wonke ama-details, ngifuna ukukutshela wonke ama-details. Kukhona elikulungisela khona ibandla ngoba lithi ibandla wenza umsebenzi omkhulu kakhulu. Into yokuqala uletha isiyalo ey'nganeni zethu esizalayo kanye nosisi bethu abancane abasakhulayo, ubuyisa lento yesimilo. Lithi ibandla Tamara liyakudinga, kukhona elikulungisela kona. Ngikhuluma ngamadoda angempela-ke la asezingeni eliphezulu kabi ngokwempilo. Liyakudinga-ke Tamara ibandla. Gijima-ke mfowethu ungene la ku-inbox wami ngikutshele wonke ama-details, ebese ngikuhlanganisa nalo-ke ibandla uzwe kona konke ibandla likulungisela kona mfowethu. Mkhulu kakhulu umsebenzi owenzayo. Sithi qhubeka nje sisi, uqine, ube strong, ungapheli amandla. Ngena-ke ku-inbox wami mfowethu, kuyashesha. Tamara, mlandeni, mthegeni, ngiyamfuna. Uyabona-ke lapho, leyo video kaMax, that was the start of it all. Kwaqaleka kwahlanganiswa iy'mali, kwaba busy kwawuTamara left, right and center. uTamara athengelwa amafoni, ayenzelwa ama-learners license, ama-drivers license, ayenzelwa nje kuphithizela kuwuTamara. Now all hell has broken loose. The relationship is no longer rosy. Wonke umuntu manje sekafuna ukufaka isandla sakhe into the cookie jar. And uTamara akachazekanga. Cha, yena u-2000 lo kumele awubuyise wedadewethu, kodwa ke phela hawu nawe phela hawu mawusukhuluma ngo-2000 uthi sewuzokhipha u-2000 uzosalisebamba u-2000 ku-50k sisi. Hawu udrink sengabe u-2000 nje kuphela. Hawu awuyibheke nawe leyo nto leyo. Hawu cha ngisho ukuthi phela enye into Tamara, ngoba sesiyale ntozana kule nto le, ngicela ukuthi senze iplani, sixhumane, sifonelane, sikhulume, ngoba kade ngitshela uMax basazowenza nje ama-video yoku-appreciate. Ngifuna ukuthi silentuzane sibanike nemali yakhona igenge le kade isupportile ibe nathi ngama-defender, because ngitrained kahle kulezi izinto nje thatha ivuke iphathisana ngekhanda, but ey'suke zi-personal, gcine kushintsha ngisho ifamily. Hawu yezwa nawe ukuthi akusekho mnandi emzini wey'nsizwa. Wathi sizwe ukuthi uTamara uthi yonke lento iqale kanjani. Engifuna ukucacisa bafethu ukuthi yonke lento le ukuthi kube khona mhlambe imali ehlanganiswayo, akekho umuntu oke wangena ku-inbox womuntu wayicela wathi mina sibanibani ngisacela ungicelela abantu bangihlanganisela imali ewukuthi. Angikaze ngize ngingene ku-inbox womuntu, angikaze ngize ngenze live, and angikaze ngize ngenze content ngoba ngithi mhlambe ngithagetile abantu ukuthi bahambe bangifakele imali. Ngaqala i-content nginganakho ukuthi kunento engibhekile kubantu, kwahamba kwase kuba khona into ekanjalo ke. So mangathiwa ngichaza istory ngoba kunento esiyenzeka manje la, ngihamba ngathola sekungazi zikhona ama-video angigiyelayo, kwaphinda kwaze ukuphuma nepost ukuthi mina ngihambe nemali ama-influencers ngingawakhokhelanga. Okay, so gcina ngakho-ke lokho ngifuna ukuqala ekutheni ukuthi kuye kwaba nento la yokuthi angihlanganiselwe imali. And leyo nto yafika kanjani na? Okokuqala ngafike ngafonelwa umgibe. Mangifonela umgibe wangifonela wangibuza impilo, hayi ngaphila, ngamtshela hayi ngiyaphila bhuti omdala. Wase esho ukuthi hayi kunomuntu engimaziyo lana ucabanga ukwenzela into ekanje, ucabanga ukuthi kube uyena mhlambe oveza uvo lokuthi uhlanganiselwe imali. Manje ngoba ngikufonela mina badecide ukuthi oyedwa wabo angifonele noma ukhona ukuxhumana nami angifonele acele imvume yami. So wathi mayicela imvume yami basho bathi bayicela ngoba kuzobe kusetshenziswa igama lami.
so kufanele kube ukuthi ngiyazi ngaleyo nto leyo ezokwenziwa. Okay, ngavuma-ke yaqala yenziwa lento lena. Wayeshilo ukuthi uthunywe uSiya, wakubeka kwacaca ukuthi uthunywe uSiya, ukuthi uSiya ucela ukwenza into ekanje ezoba negama lamphakathi. Kwadlula-ke lapho waqala uSiya wayenza leyo nto leyo, wakhipha okusho ukuthi uSiya wase ethumela uBootmax ukuthi akangibize ku-inbox bese eyangichazela kahle ukuthi bacabanga ukwenza into ekanje. Kwenzeka lokho, wakhipha futhi uMax amavidiyo washo ukuthi iy'nsizwa ziyangidinga ngala kunento edinga ukungenzela yona. Saqala kanjalo-ke ukuxhumana noMax. Yenziwa-ke lento leyo yokuhlanganisa imali. Kwaba khona ngizothini, kwaba khona mhlawumbe ukuphazamiseka ukuthi bangazi ukuthi iyiphi i-account ekufanele bayisebenzise, kodwa kwagcina kuphunywa nento yokuthi i-account abangayisebenzisa iyona le yami, ngoba wonke umuntu wayekubeka ngokusobala ukuthi akafuni kuthiwe mhlawumbe uzenzela yena. Yaphuma i-account yami, aphuma amavidiyo nangampela futhi abantu baqala bafake imali ngephuzu lokuthi bathi bona baseka lento ebengiyenza ngaleso sikhathi leso. Yangena-ke imali kwi-account yami, hhayi kweyomunye umuntu. Saqala lapho-ke saxhumana noSiya, ngawukuthi mhlampe amanye ama-proof of payment bengiwathola ngaye uSiya. Angitshela ukuthi hayi kunomuntu othi usenda imali, ngicela uyi-check ukuthi khona yini, ngimphendula. Hlala ngibuze futhi ukuthi okay ingakanani imali, ngimtshele ngithi kwesinye isikhathi bengimsendela ngisho i-screenshot ngithi hayi nayo imali ekhona njengamanje, buye ngazi ukuthi bayaphusha, nayo imali ekhona njengamanje, buye ngazi ukuthi imali iyangena. Bese kuba khona futhi yahamba lento, okusho ukuthi uMiyeza ubehlala ekuveza ukuthi kufanele sijabule sonke. Kancane nje masikhuluma ubekuveza lokho ukuthi hayi imali yangena, kufanele sijabule sonke ekugcineni. Hawu, okay. Nami phela ngithule phela-ke, ngoba mhlambe ngiyacabanga ukuthi nanoma ubani uyazi ukuthi ungiyabonga njengamanje awusasebenzi kakhulu. Umuntu uma ekhuluma ngokujabula obvious ukhuluma ngemali lowo muntu loyo. Hawu, hayi okay. Iqhubeke lento. Bese kufika la khona ekutheni iye ngase kuvuthweni-ke manje. Yayisiya ngase kuvuthweni-ke manje ukuthi ngathi sefana icace le ndaba yemali ukuthi kunemali mhlambe ekufanele ngihambe ngiyikhiphe, kodwa ebiza ngaleli gama le-appreciation, ukuthi ngiya-appreciate ukuthi ukwazile ukungisiza ukuthi abantu bakhone ukungipha imali ngokuthanda kwabo egameni lami nasegameni lento ebengiyenza ngaleso sikhathi. Ingene imali, kuthi ngelinye ilanga nje ngisey'ndaweni zami nami afona uSiya, angisazi noma WhatsApp noma wafona yini. Okay, angifonele uSiya ethi Mamzimela ngisacela ungiphushela u-2001 na u-2000 ukuthi wathi kunemeya wathi kunemeya, angisazi yakubuhluhluwe kodwa nje ngathi wathi ihluhluwe ekufanele uyohlangana nayo. Ngingakhuluma lutho, ngimbuza ukuthi ufakelwa kiphi imali, ufakelwa kiphi inamba imali, anginikeze inamba afakelwa kuyona imali, ngimphushele lo 2000. Wathi yena uzobuya lo 2000 lo engufakayo. Hayi ngufake nami ngingabe nankinga phela kuyalungiswa, ngithi hayi kulungiswa into zami. Wathi kumina eyokubhuka i-accommodation ukuthi akwazi ukufihla ikhanda abe busy kahle nezinto zami. Uqala nje womsuka walento 2000. Okay, kulungile-ke wawenza ku-live watshela abantu ukuthi u-2000 kwakuwo wa petrol. Ngangaba nankinga futhi ukuthi okay kumina ubethe wokulala but kubantu uthoka petrol. Ngangaba nankinga futhi nalokho ukuthi hayi mhlambe kwashelela ulimo ngawusenda 2000, ngusenda
ngephuzu lokuthi utheni, uthe uyolanda enye imali vele. Athi hayi mamzimela vele 2000 uyolanda enye imali siyolungisa zona indaba zakho, ngathi kunento afuna angazi ukuyenza kodwa ngaphansi kwegama lakho. Ngawusenda 2000 wahamba kanjalo. Yaqhubeka futhi lento le. Yaqhubeka futhi yenzeka indaba yokufaka imali. Ahlala ngibuze futhi, hayi sekuyimali Tamara, ngimtshele ngisendele screenshots ukuthi hayi sekuyimali engaka manje, imali engaka. Iqhubeke futhi indaba yokuhamba kwemali bayifaka abantu. Manje ke la esifike kwase kuba khona ungazwani khona kahle. Uthe eselokhu eyikhuluma le ndaba leyo ukuthi kufanele sijabule sonke. Wayikhuluma ngangaba nankinga nayo. Anginankinga nokukhipha imali. La esifike sangazwana khona ukuthi uhambe kuthe mase kuzophela lento lena wase eqala eveza ukuthi kunabantu abangaphansi kwakhe okufanele bathole imali. How? Ngambuza ngathi mina kodwa phela wemiyeza ngoba mina umuntu ebengicommunicate naye uwena, kuza kanjani ukuthi uze ukukhiphele mina lokho ukuthi kunabantu abangaphansi kwakho ebebekuphushela umsebenzi? Ngambuza nje kanje ukuthi kuza kanjani ukuthi bese kube ngazuthi kunabantu mhlambe bebeqashiwe ukuthi baphushe umsebenzi, noma ngabe kuthiwa mhlambe ikhona imali yokukubonga engikunika yona, okuchaza ukuthi kufanele ngiyenze ngiyiphinde kathathu na. Kwaqala lapho kwangazi ukuthi kunokuhilizisana ngoba uhamba wafaka abantu waze wababala. Engicabanga ukuthi mhlambe naye lokhu uyakwazi, iqiniso nje lemsulwa. Wathi yena kunoButumex obemsiza kufana athola ukhadi. Wathi ngicabanga ukuthi ubhuti naye uthe ukukhula ubhaka. Wathi ubhaka wathi he wathi bathatha abantu kulento le. Ngayibuza ukuthi okay mangase kuthiwa ke ngiyambonga umyeza mhlambe lithi ngimfakela u5k wokumbonga phela njengoba esho, because nami ngiyazi vele ngiyabonga usasebenza kusebenza imali njengamanje. Kusho sifanele ngithathe lo 5k nguphinde kathathu ngoba phela bathathu manje. Kufanele ngifike ngithi 5k wakhe, ngithi 5k kaMax, ngiphinde ngithi 5k kaBhaka futhi. Oh hayi, ngaphinde futhi ngakuziba lokho Nkosi yami, ngoba nina phela ithiwe appreciation mabesho ukuthi udrink